Siqala ngezingena manje ezithi umuntu odla inkukhu akangeni ezulwini. Mana hayi mala mkhulu ma. ababukeli bethu bathumelile amavideo abo ngo WhatsApp bephawula ngalolu daba. Yabona makuzofika kube yila bafundisi beyinhlebe ezimhlophe. Awubasuka lo. Imfundisi hayi. Ukaba lo mthetho ukaba. That's a good question. Vele ufaka ama-falls ke wes. Xabene vele nenkukhu. Umuntu odla inkukhu akangeni ezulwini. Hayibo. Inkukhu pho Father God. Kodwa mkhulu ngeke ukwazi wadla ama-hotels wena ngeke. Phela sama Nazareth nathi mfundisi lutho khwehla lutho mntakwethu. Mina ngasiwena ke mina. Lutho khwehla ikolonto. Ngasiwena kahle. Why uNkulunkulu angaseparate ichicken wayibeka emhlabeni thina sasala ke sahlala ezulwini nengelo. Why asibeka nechicken emhlabeni? Sicushiwe. Thina nje Nazareth siya inkukhu iyadliwa. Siyakwazi lokho iyadliwa. Futhi ke iyadliwa ngempela. Yona idliwayo. Ayamsazi. Umuntu odla inkukhu akangeni ezulwini. Shithi sicupile ukuzathita le chickens yakhala. Yey. Hawu siza Nkosi, siza. Umane kumele edle le chicken kahle kahle. Was bad. Thina songena ngenkani amaqatha swaphethe kanje. Sikhulisa chicken thina singasidli. Wathi futhi uJesu kunespiritu esifakiwe ku-alcohol for abantu ukuthi mabadakwe balwe. Wena yino yaziyo wena. Ayikhale. Hawu siza Nkosi, siza. Ukhulume nabo bavale noma ufish at least. What did you say? Please don't interrupt it, guys, please. And thina abantu bakholayo vele thina kushuthi sidalela ukuthi lokhu kumnanja nyanjani singakutholi. Thina sidalela ukuthi vele sifaste thina siyohlala entabeni noma-anaconda. Mawufika ezulwini kuthiwa ungeni amalipsi ayakuxobeze qeda ukudla ichicken wena. Yo.